Babudokotela ake sibingelela ababukeli bonke kuyibaba udokotela TV. Awusiniki inamba ke lakho. Inamba abantu bathi uyisheshisa. Okay, inombolo esithola ke babudokotela u078 3170 554. 554. Ya, uphethe into ethi asimdlise ngomoya. Umusho kanjalo usuke uqondise kubani? Ujakabulawe kusokwenzekani? Babudokotela kunabantu abanamakhosikazi. Bawafundisile bawenze yonke into kodwa manje inkosikazi ngenxa yokuthi usiyasebenza, usiyashintsha, usebona indoda yakhe ingekho kwi-level noma kwi-standard sayo. Sithi leyo muntu ke babudokotela mdlise ngomoya, umdliselele noma kuthi umuntu usebalekile kuwena akasekho akwazi ukufinyelela kuye. Uyakwazi ukuthatha leli dlisi babudokotela umshaye khona la ekhona noma ngabe ukuphi. Uthi thola uhlanga lwezintombi ukhethe kozithandayo. Babudokotela lo muntu ohlanga uthi umuntu akahamba esitolo babudokotela afike athenge iphenti lo muntu osifazana Elisha abuye nalo hayi lo muntu uzowuthatha uthele kulona la kule ndawo ehlala la ngaphambili awuthele kulona nje bese yayigcaba yena la emashiyeni awukhe la kuleli phenti awufake la kuyena emva kwaloko ngeke uzushela abantu besifazana ibona abantu besifazana kufanele ba approach wena bese ke uyabaza abantu ozoba target. Okay, uthi ayenza athenga iphenti bese thatha lo muthi awuthele kule ndawo le elanga phambili ehlala la ngaphambili then uma seyigcaba yena uzobe ekha kuona lo muthi awuthele kule phenti awufake la kene emashiyeni yeah. Uthi lo 15,000 wakho ngakwazi ukwenza isigwili ngawo ngesikhwama. Babudokotela njengamanje kunomuntu ohleli ophethe 15,000 rand unesithembu unabakhosikazi awu4 obviously ngiyakwazi ukuyithengela zonke izingane zakhe ngiyakwazi ukubathengela uChristmas so kungane ngathatha isikhwama manje isikhathi esisekhona thatha isikhwama sika 15 sikwazi ukuthi simsize akwazi ukuthi amanage kahle umndeni wakhe uwonke. Okay. Uthi uDisemba manje woza siyokucelela umcebo kumadoda asemgedeni. Babudokotela abantu bahlulekile kwenza idokufela bahlulekile abantu ukubeka imali njengamanje le madlana encane osele nayo thatha le mali babudokotela usondele kule ndoda enkulu uyocela kuyona ukhulume nayo uyitshele ukuthi ufunani ungakhulumi nezipika kepha ukhulume nayo le ndoda uyitshele ukuthi ufunani ekunike lento oyidingayo. Okay. Ungambulala umfazi uma ekufebela woza sokwakhele into yokumvala angafebi. Uthini kubantu? Babudokotela siyazi ukuthi uhulumeni waseSouth Africa ulwisana kakhulu nokubulawa kwabantu besifazana nokuhlukunyezwa kwabo kanye nezingane so uma uthi umbambile umkakho and uyabona usamthanda ngeke ukwazi ukuhlukana naye sondela phela asimshaye aqoqeka abuye abe umama la ekhaya azi ukuthi indoda ekhona uwe kuphela ayikho enye indoda ekhona emhlabeni noma febe nga-order angasalise akayeke kanti ngithi ise democratic country la babudokotela ngithi izokushama ngabe usuqala wena usuphakamisa isandla uthi uyamshaya cha phela ngisho noma efeba phela uzofeba nje nge-order usukhona umuntu osuwufakile ufebelana akayeke nje ufuna ukuze kuthiweni kuwena ukuze ushintshe i-bank balance yakho ufuna ukuthini bantu babudokotela uyazi sihleze sizokhuluma la kwibabudokotela TV show each and every day abanye abantu bayithatha inqomo babudokotela impilo yabo yashintsha bazenza izinto bayabonakala bethenga imizi bebuya bezobonga bephethe izinto kunomuntu ogolozile lokuthi ngeke hayi what if lento ngeke izingisebenzele sikhuluma nalowo muntu babudokotela sithi angalawulwa idemoni lepoverty umuntu akadecide njengamanje ukuthi uyafuna yini ukuba indoda kwakhe noma ufuna ukuthi amanye amadoda kube yona azokwenzela izingane zakhe izinto umuntu akasondele babudokotela. Uthi isikhwama sika 8,000 rand sizophela ngebhadi elikhulu babudokotela lesikhwama asihlali masifikile nje kuba 121212 ilokhuzana ema-product wakhona aphele kufanele ukuthi ngiphinde ngiyashone phansi futhi ngishone kuyibhoda ngihambe ngiyowalanda so njengamanje sincane kakhulu angiboni ukuthi uyoshaya mhlawumbe umshawo 5 December second angiboni ukuthi uzoshaya. Thatha umvusanduku siyagoduka manje ndoda why umuntu ayothatha ngoba segoduka into ekhaya angithi ekhaya ugoduka nengane zakhe ushiya unkosikazi angithi ekhaya bona izancinza futhi ezo2-3 ebezikhona ungakaphathwa ushukela lo suphethe njengamanje so nje ukugoduka ke manje thatha lento babudokotela ukuze ufike ushiye lapha yana besho bethu indoda ungafiki lapha yana wenza ama excuse uvuke ekseni uphuza utshwala kuze kushonelanga ngoba unqane ukuthi awufuna ukubonana nomuntu wakho osifazana kodwa ikhona lo nkinga futhi inkulu kakhulu babudokotela lo nkinga woza kwaxoxa nale ndoda ikushintshe impilo yakho njengamanje sithinta umuntu babudokotela othi yabona mina sengidele konke mina sengifuna
ukuba right mina nomndeni wami ngifuna ukuba right mina nezingane zami angisasabi makwazi ukuthi hayi omunye umuntu awukhuluma nale ndoda nami ngicela kuye ilo muntu esikhuluma naye sithi hayi isikhathi sakho ke manje sondela sami sokhuluma nale ndoda uyitshele ukuthi ufunani. Ya Khehle, abantu bazofuna ukwazi nje ukuDisemba kuvala ukuthi uvala nini wena uvula nini. Abazobe befuna usizo bazokwazi ukuthola kuzokwenza njani? Baba Dokotela, isikhathi mina ngisuke ngekho ngaso makusuke kuthiwa ngiphumile mhlawumbe kukhona izinto engiyoyilanda ngaphandle, otherwise angazukuvala mhlawumbe ngabe umhla ka-25 lezo zinsuku mhlawumbe ngabe ngisebenzi, other than that nje ngizobe ngikhona. Uzobe ukhona. Yeah.